azikubingelele zikwamukele ihamba phambili ngalesikhathi. Kube ukuthi-ke iqembu le-National Freedom Party selivumile ukuthi-ke lizoba yingxenye yohulumeni ohlongozwa waseNingizimu Afrika wokubuswa ukubambisana. Iqembu i-National Freedom Party ikhipha isimemezelo namhlanje esicacisa ngokuthi imiphi nohulumeni wokubusa ukubambisana, lapho khona ikhombe khona ukuthi hhayi kuzwelonke kulungele ngempela ukungena kuhulumeni wokubusa ukubambisana. Futhi esifundazweni saKwaZulu-Natal kulungele ukungena kuhulumeni wokubusa ukubambisana obandakanya i-ANC, obandakanya i-IFP, obandakanya-ke nayo phayana-ke i-Democratic Alliance. Lokhu-ke kubashaqisa kakhulu-ke kakhulukazi abathandi nabalandeli beqembu lomkhonto wesizwe party, njengoba bese bethembele kulona iqembu le-National Freedom Party kanye nalaphana-ke iqembu le-EFF ukuthi iwona angase avume. Kanti abantu abaningi ey'nkundleni zokuxhumana-ke baphawula-ke bathi ewu, kwaze kwanzima amaqembu abantu abamnyama afuna ukubambisana kodwa. Ngabe kuthini kwakho ukuphawula mayelana nalezi ndaba?